Uphinki Hlatshwayo nongelona igama lakhe langempela uthi wahlangana noSipale ezitolo wamcela inombolo yakhe nokwaholela ekutheni amthembise umsebenzi kodwa ke wathi kuzomela beqe iziko. But if ufuna umsebenzi, there's only one way, ikamera. Then we went, but I was not aware about the video. Uthi isimo aphila ngaphansi kwasekhaya yisona saholela ekutheni egcine esevumelana nokwashiwo uSipale. Ithe kanjong situation lapha ekhaya ndabona ukuthi like akunomuntu onoyazi, akunomuntu onoyazi, this izoba phakathi kwami nalomuntu. Emva kokusabalala kwevideo yakhe ezinkundleni zokuxhumana uthi uke wacabanga nangokuzibulala kodwa ke unethemba lokuthi impilo ayipheleli lapha. Abantu beyazi video, that is not gonna take my life away from me. That is not gonna take my pride. Ayizuthatha ipride yami. Isifiso sakhe ukuthi uSipale abhadle ejele angayitholi ibhayili. I don't think we can live nomuntu osharasileyo oveze out imizimba yethu. Umsolwa usagcinwe Esitokisini.